Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhala, subscribe kwi-channel, like i-video ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka i-video wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwi-video uyayibuka. SikuThandi TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela-ke nje kwigameko ezenza kamihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uMpendulo wasendaweni-ke yaseMnambithi ezakheni ka-C1 eKwaZulu Natal. Kubikwa ukuthi-ke ubevakashelwe uma wengane yakhe uMandisa Nxumalo, naye-ke lo esimbona-ke esithombeni kuthiwa-ke akwazeki babangeni njengoba-ke egcine-ke esebulala uma wengane yakhe. Kuthiwa-ke uvuke ekuseni wayoyiphuzela nje ethaveni, kusho ukuthi-ke ubeyothatha isibindi. Kuthiwa-ke ubuye ethaveni wayivalela endlini wakhiya nokuthe umndeni uma ubona ukuthi-ke uMpendulo akasabonakali, kuthiwa-ke badicide ukuthi-ke baye endlini yakhe, nala abathe mabethi bayalunguza ngewindi bamthola-ke naye eseziphuce impilo yakhe. Kuthiwa-ke baqekezile endlini bangena kwayila bebona ukuthi-ke naye-ke uma ingane yakhe ushonile ngokuthi-ke amkinya aze ambulale. Lesigameko senzeke laphaya endaweni yaseMnambithi ezakheni ka-C1 KwaZulu Natal. Like i-video, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolo daba. SikuThandi TV izohlezi khona la indethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku, ahlangabezane kwi-video elandelayo.